Wait babe. So guys, izolo ngibone umntwana kaMseleku egrade bengeve kukuhle. Wait babe, bengeve kukuhle kuncomeka. Ngiyafisa guys ingane eningi zama 2000s yeke ukulo uqhakambisa imjolo yazo phambili. Kunezingane zama 2000 eziqhakambisa umjolo phambili. And message ubeke phambili umjolo wazo. Ziyathuka ukuthi yini emakhaya bengasincomi ngomjolo wami ngoba umjolo wami uhamba kahle. I-boyfriend yami ngithengele i-iPhone, ngithengele imoto, ngithengele ukuthi but ekhaya akekho incomayo leyo nto, instead kunconywa usibanibani ngoba efunda, ngoba egrade, ngoba ehamba umhlanga. Because indaba yomjolo into yakho kuphela. Awukho umndeni omunye wabantu abamnyama osile kahle ekhanda ongafanga ama-status ukuthi umntana walekhaya uthengelwe i-boyfriend yakhe i-iPhone, uthengelwe i-boyfriend yakhe imoto. Even nomzali ngeke umzali aposte leyo nto athi ngicane ngibongiseni i-boyfriend umntana wami sivile amthengele i-iPhone i-latest, cane ngibongiseni umntana wami useve. Even noMakhumalo lo ukhulise umpilo ngeke umbone eposta i-boyfriend yampilo ethi ngiyabonga ukuthi uthengele umpilo, ukuthi ngiyabonga ukuthi u-encourage umpilo ukuthi because indaba ye-boyfriend into enganako umuntu, ayikho umzali ophilayo onaka into ye-boyfriend. But if ufuna kini bebe proud ngawe ezingane, funda, ziphathe kahle. Ilezo zinto ke zenza umndeni ube njani, ube proud ngawe, ukhulume ngawe, uqhakambisa igama lakho phezulu. Omunye uzabe ne-stress athi hawu banomona ekhaya ngiyajola akekho oncoma umjolo wami kuba sengathi abawunake, because we don't care ngomjolo. Come on guys, we don't care ngomjolo. Ngisho i-boyfriend akhe ngathengela ibhanweli nophephela, leyo nto nje it doesn't matter to umndeni, it doesn't matter. If you want to matter emndenini wakho, enza into enhle ezingane, then ke sokhuluma ngawe ke sibe proud ukuthi kukusi nokuthi. But umuntu ukukhuluma ngemjolo namasoka uzoyikhulumela wedwa nje because asinendaba naleyo nto thini.